Sinibingelele eNingizimu Afrika, sanibonani, molweni Ntumelanga Mpontshoti Matekwane Dimasheroni yenda. Ngalesi sikhathi sifisa ukucacisa lokho. Uma siza kuwe ngalolu hlelo olubizwa ukuthi Solve for X, inhloso enkulu kusuke ukuthi asilekelele nakuloyo osesimene esifanayo nalesi esizokhuluma ngaso njengamanje. Ukuthi leyo nto ayingakuhle ngaphakathi uzukhetha ukuyibulala, ayingakuhle ngaphakathi uzukhetha ukuyi-isolator. Khuluma ngayo bodla, wazi ukuthi bakhona nabanye ababhekene nayo kodwa abakwaziyo ukuphila usuku nosuku bedlule ezimene enjalo. Lami igama ngingu-MC Pholobaso Andile wakangcobo mabona kude wakho Siyaviva TV1. Please don't forget to subscribe on our YouTube channel Siyaviva TV1. Uphinde futhi ungakhohlwa ukuhlala ulindele lolu hlelo sisolva uX. La sikhuluma khona ngendoda eyajolana nosisi. Mhlawumbe nawe yajolana nawe nje. Ake sikhulume. Dadewethu siyakubingelela siyakwamukela kuSiyaviva TV1 bese ubingelela nabo ababukele emakhaya. Ngibingelela ababukele emakhaya. Igama lami nguNosihle Dlamini. Nosihle Dlamini ngizocela ukuthi uze usekhaya ukhululeke, uphakamisa ivoice yakho, ukhulume nezwe. Ake usixoxele. Usekwaba semathandweni. Namhlanje lo othi usekwaba semathandweni naye usumbiza ngonxantathu wakho. Shuthi senahlukana. Umbuzo wami uthi ubani le ex yakho? Usiyabonga Mngwengwe. Siyabonga Mngwengwe. Ngathi umuntu odumile. Kunaleyo test nje. Okuphi lo Siyabonga Mngwengwe? Wase Hillcrest. Siyabonga Mngwengwe eHillcrest. Zinotsho. Right. Niqale kanjani ukuthandana noSiyabonga Mngwengwe? Siqala ukuthandana izinto ezi-right. Ngasuka ekhaya ngihamba ngohlala naye, sahlala for 9 years ngihleli naye. Mana ke bekumuphi unyaka nje before sifike ekuthenini ibe mingaki iminyaka? Ngithandane naye ngo-2014. From 2014 kwaze mhlawumbe kwaphetha esikhathini esingangeminyaka eyishagalolunye 9 years nindawonye. Yebo. Right. Yini le ayichazile kuSiyabonga Mngwengwe uthi ngachazwa yilokho uze ngimthande? Ngachaza ukuyiphatha nje kahle kwakhe nokuthi nje ku-right be-right nje. Ukuthi nami ngabe sikhuluma naye siya-understandana ku-right nje. Okay. Insizwe bithi mayikhuluma nawe bese uchazela. So understand esimele ubusubhekene naso or into nje ezikuphatha kabi ukhulume naye nje bese kubhuti mina. Ekwazi ukukusiza lapha nalapha nawe futhi ulakho usize kwazi ukulamukela. Right. Leli bhungu indlela elibukeka ngayo belibukeka kanjani? Umpofu. Idark nje lihle. Osongathi mawulibona namanje kube lokho esisazokhuluma ngakho ayokusengamamatheka. Isiphi isizathu esingadala ukuthi ungamamatheki mawubona uSiyabonga Mngwengwe? Ngihlukumezile kakhulu ngoba ubengishaya ungaboni futhi into ukuthi ade kushaya into ngishayela yona. Okunye nje ethanda kakhulu amantombazane kodwa bese sikulungise lokho bese sindawonye sibe right naye. Into angiphatha kabi ngayo ukuthi angithathele umngane wakhe ngihlele endlini angishayela ukuthi athi ngilale naye ngingalalanga naye. Wangadla uqeda lapho wazongithathela ibhuti wakhe athi ngilale naye ngingalalanga naye. Okay man, ngizwe ukuthi akuthathele mhlawumbe sibeke kahle. Uthi wena uthandane noSiyabonga Mngwengwe. Yebo. Nagcina senihlala ndawonye. Yebo. Iminyaka eyishagalolunye 9 years. Yebo. Nithandana kumnandi. Yebo, loku-right nje kumnandi. Kwaya wabona uSiyabonga senesandla esilula, useyakubhibiza, useyakukhahlela, useyakushaya. Yebo, njalo. Mayekushaya ezinye zezinto othe bekushayela zona uthi wena ngokwakho uke wakushayela amanga okuthi wena walala nomngane wakhe. Yebo. Umngane wakhe uyaphika yini ukuthi usekwakuthola wena? Yebo, waphika ngoba wasishiya yena endlini ephuzile wahamba wayophuza mengabe sehambile uyophuza abuye naye lo mngane wakhe ngilele balale laphansi angibuza kuseni awuke wavuka ngiyochama ngithi nayi cha angingaze ngivuke bengihamba kanjani ngochama kwaphela besichama endlini. So bengingachama kanjani khona umuntu wesilisa la endlini asuluthi mina lephuma songenza isilima wena kade ngilele naye la ngenza izinto zabatata lesho ke la uthi kade ngilele. Uthi nenzani? Kade senzucansi. Ethi kade nilalana. Ngithi mina ngishoye nganani kusenze ngoba phela wena dukhona le ndlini. Ngeke ngavuka ngaya. Athi hayi ngiyabona sevuka hamba lekuseni wangishaye.
mana ngifuna ukuyithola kahle wena ukazi wenza ucansi nomngani wakhe angazi anilala nanga asani nje silalana ngokujwayelekile mawulele noSiyabonga i-ex yakho ukuphiswa ebusuku uyocama kuyasa nje ungakazi uyocama manje yini esimenza ukuthi acabanga ukuthi namhlanje ubungaphiswa mawunalo ngokucabanga kwakho nje ngicabanga ukuthi bengamthembi mhlawumbe umngane wakhe noma mina bengamthemba ngazi yini edala ukuthi abuze wena aye kumngane wakho ukuthi wena ulalile nomfazi wami manje ebuze wena uthi ulalile nomngane wami ukuthi washo ukuthi esikhathini singaphambili uma wengane yakhe wake wathola nesimo esikanjalo ukuthi wabashiya endlini nizwa kanjalo asathembi lutho ipast yakhe uyithatha manje uyijikjela wena ongangokuba njengoba agileka ngokudlule uyine ukuthi nakuwena sanifika kanjani ke ekuthenini wena ugcina usuyithola usulele nomfowabo wahamba futhi again wambiza wathi azomvashela ngasi okay ngoba phela nizohlala niba uthula angigoduki ngekhaya wathi ngeke uzogoduka uzohlala lenzuku ezothunga singayo okay sahlala wahamba olanda intombi yakhe basahlala ubale olanda intombi yakhe ubhuti wakhe okay seniba u4 endlini sesiba u4 manje la endlini nasahlala manje yabo nje wasihleli kanje uzongakhona umngezwani ngoba senihlala insuku enganje bese sihlala u2 days indle njani le one room mana makwenzeka efikelwa ukushisela kwegazi benikwenza phambi kwabanye noma bona bebekwenza phambi kwenu bete ngalanga ngabe bengakwenzi bebelinda ukuthi aze hasihambe semsebenzini esibabuye mhlambe basaleke bona benze kwabo bebengasebenzi bona bengasebenzi okay ebusuku nina senipanishiwe manje nisenze lutho kodwa la bemini bayayithola kuyafana sobanishekile ngoba usuhlele kwagcina kuyiliphi ikhambi lokuthi nina nigcine nijabulile agcina ngokuthi phela aqambe amanga labasho ukuthi mina kade ngibona ngimbiza ngithi mina ngifuna ukulala naye ngithi mina kanjani because ngoba nawe intombi yakhe ila nawe sonke sihlala la sonke manje ngabe yikephi ke labasayami mina ngiyakwazi wena ukuthi nje vele uyathanda ukuthi ukubukwa ngami ngithi mina sawo sengenzeni hayi ngalokhuza ke ngalala ke salala wathi suka wabehamba wathi kwasala yimina noSiya nawe uSiya ubhuti wakhe sihleli laphana walala ke indlela ngala wathi hayi ngihlukana ngwana kumanje senibona ukuthi ngiyeza beleli la kwena ngathi mina ngazi ngilali naye mana omngwengo kwabili laba bazalo umama yedwa babo yedwa bala mama baba okay kulamana kobaba ozalo engakhe solo ukuthi wena usolale naye yini enhle ngendoda yakho engakubamba ukuthi ungachameki kumfowabo into engayibamba ungithole nginengane wamkhulisela ekhaya asibona abantu laba ba-rich abantu nje indlela akuphathe ngayo iyona yenza ukuthi uthembeke kuye nje ube singabona abantu aba-rich bengikwazi ukumtshela ukuthi ayazi nginenkinga kanje angisize lapho ngabona ukuthi ukuqhubeka kwami kuyafana nokuthi ngiyadlala ngesikhathi sengi-right ayisekho la ngizoyakhona kanti la izophinda futhi angimoshe khona awukwazi ungabi honest kule nsizwa ngoba ngasempathweni ebekuphethe kahle konakala izinto esekubeka isandla ekubekela izinto othi awukazi uzenze zokulala nabangani babo nokulala nabafowabo umfowabo uma ubhekwe engakufuni wengakhombisi noma phela ngingazi kodwa nje kumina wengakhombisi lokho ngoba ngangusisi nje sikhuluma njengabantu njengobhuti nje sikhuluma ngingenankinga nami ufika kanjani ke esinqomeni sokuthi ihlukana nesoka lakho kukhona into ezinhlo zaziyo ngaye nalesi simo ke sesikwehlele esimbi manje ngimithela yena saba khona still esaqhubeke ngishaya khona kunjalo angishayela ngisho iglass yokuthi ngiyibeke la ngisuse ngayibeka ngala ngishaya angishaya ukuthi ngikhulume nomuntu ngaphandle umuntu wesilisa okanye umuntu wesifazane sengikhuluma naye ngahlala ngamitha wakhetha ukuhamba ke wangishiya uphinde wabuya futhi ngase ngesakwazi ukuqhubeka sengirathi ngisicela ukukhulisa ingane ngisakwazi ukuthi hayi inkinga ke waselahamba ufike nengane kuyena wakukhulisela ingane yangaphandle waphinde wamithela yena wazama ukuyikhulisa kwaseqala lezinkinga manje into esinihlanganise naye ingane phela naye ingane ngisadinga ukuthi asonde eduze kwami ngoba uzokwazi ukuthi mina nasikwazi ukukhuluma ukubunikezwa ithuba njengamanje lokuthi uyambona nangu ngokuphela egcineni ubaba wengane yini obungayikhuluma naye ake sithi uye lo
into ebengamtshela yona ukuthi nje ngiyamkhulula nje kahle nje ukuthi ahambe aqhubeke nempilo yakhe hayi mina nengane yami. Manje yini oyicabanga ngengane ngoba mhlawumbe ingane yona ingathanda ngelinye ilanga kwazana nobaba wayo? Into engicabanga yona ngengane yami ngizoyikhulisa, ngikhulise izibe ndala, izosidecidela yona isindala, izozama ngamandla engizobe nginawo ukuthi ikhule ngami. Mase indala izosidecidela ukuthi iyahamba iya kubo noma ayihambi. Kukuyona mina ngizobe ngayivimbela indawo. Kodwa mina ngizobe ngibenzile njengomsana. Usiyabonga uzoyinika ukuthi mhlawumbe sikukhombe ngesibhamu ukuthi ukhulume konke lokho okukhulumayo. Uma ngase ethi ufuna ukuzoyiphendulela la ngoba siyazi thina ukuthi konke okushoyo kusuka kuwena. Awunankinga ukuthi azoveza ukuthi mhlawumbe uyamsukela la, uyamsukela la, uyamsukela la. Anginankinga nokuthi angazi uzovela. Yini ekwenza ungabi nankinga? Ngoba nawe uyazi la ikhona ukuthi angikaze ngihlukumeze ngaluthi into ehlukumeza mina. Okay. Komunye umuntu wesifazane obhekene nesimo esifana nesakho ukuthi kumane kuthiwa ulale nomfowabo wendoda noma ulale nomngane wendoda. Ungathini kuyena makuthi kukhona indlela ongamluleka ngayo makuthi lento ayikulimazi namanje ekuthekeni awukwazi ukululeka omunye umuntu? Into engabaluleka ngayo oza kwethu into engabatshela ukuthi uma ukesimini esikanjalo ungisheshe usuke lapho ngoba ukudlula lapho kushayeni engikubonile mina ukuthi mase kushayini into elandela isikhali ekulandela lapho uma ulimele uzobulala. Ubonga mbophi ngani? Into ebengiyenza ukuthi bengamuphi ngabe ngizombopha mhlambe qhamuka abangani bakhe eceleni qhamuka umndeni wakhe eceleni sengithola nasengasakwazi ukubheka ingane yami. Okay. Bangenazi. Inhloso yakhe enkulu bekuwukuthi nengane ayimbone ubaba wayo uphinde uvikele nempilo yakho nawe. Uvikele nomndeni wami ngoba cause abafana asihlali ndawona mazi impilo yakhe ukuthi ikephi ngimthole sengidala ngiyazi impilo yakhe ukuthi ube kanjani. Kodwa umthanda. Kodwa angimthanda khona ngingazinikeli ngakho konke ngoba phela umuntu engificela emhlabeni kusasa omunye umuntu sifa zonke izinsuku so bengazi. Usuhlukaneke nesoka lakho belikunakekela likwenzela yonke into lento yasi-affecta phiki kulimazephi uzothola ukuthi awusebenzi uzothola ukuthi ushotelwa ukuthi nokuthi mhlambe umuntu osekhaya uzabona ukuthi ngakusiza njani ungakhuluma naye uthini njengamanje yini ziphi izinto ongacela ukulekelelwa kuzo? Into engacela ukulekelelwa kuzona ukuthi ngikwazi ukushintsha impilo yami ngithola umuntu ozongiluleka nje kahle ngikwazi ukuqhubekela phambili because angikwazi ukuqhubekela phambili ngomuntu wangisanayo leyo nto ukuthi mengiba nayo umuntu ngeke ngaba nayo umuntu uthe mase kufike methi umphamisela uma ngitshela ngiyeke mfethu yazi ngitshela ukuthi ngiphume esimini esikanje ngicela ngagcina ngifuna umuntu ozongiluleka nje kahle ngibe right ngikwazi ngoba ngakwazi mhlawumbe ngihambe ngifese ngifuna manje angikwazi kwela ukuthi into engibhizi notshwala nje ngibhizi notshwala alikho ikusasa ezinganeni zami. Ningizimu Africa worldwide inhlangano ezikhona zomphakathi ezahlukahlukene engakwazi ukuncedisa selokhu ngibonile kubantu esike sakhulumisana nabo Susiya TV1 iningi labo bayakhala ukuthi sebebhukuda ophuzweni oludakayo bengaqondile lokho ngenxa yezimo ababhekane nazo kubayeni babo nezimo nje ababhekana nazo kuma khosikazi abo noma kuma ex abo lokho kwabaholela ekutheni namhlanje begcine bebhukuda eziphuzweni. Nangu dadewethu uthi nanoma ngayo luphi usizo ningakwazi ukumsiza ngalo olizobe lihambisana nokuthi lizokwazi nokululeka ingqondo lemnike nethemba. Ngiyazi mina ukuthi uma ungafika kuyena nokuthi mama ke ufike uzobamba itoho lapho uanti osiza ekhaya noma 2 days lokho kukodwa kuzombuyisela iconfidence ukuthi umuntu usathandwa futhi usathembekile la uma seta wathola ekwazi ukulula isandla enganeni yakhe nasemndenini wakhe kumenza ukuthi abuyelwe lelo themba agcine buka mhlambe lolo hlobo lomuntu obemqashile ukuthi hayi should akhona amanye amadoda ukukhuluma nje nomama wakho mqashe lapho sisi noma uphonza isandla ngendlela ungakwazi ukuphonza ngayo isandla solve for x nganiza kwethu usolve umele ukuthi asingenelele sonke solve uX ke sesingayikhulumela nje nanoma engani nanoma ngubani kodwa inhloso enkulu ukuthi lo solve ngiyakufisa sokusebenzise njengendlela yokulula isandla njengendlela yokululeka njengendlela yokulekelela lapho engakwazi ukuthi umuntu asizakale khona. Uzothola umunye umuntu lensizwa ukube ithi icela ithuba lesibili secacile ukuthi insizwa ongenakwazi ukuyinika ithuba lesibili kodwa umuntu ofuna ukuzodlala indima nosesimeni esifana nesakho ofisa manje impilo serious ungakwazi ukumamukela noma ungaphinda ufisa ukuhlonza ke ukuthi unayo yini yonke into yama test yempilo yakho. Okwamanje ulenzele ngisalimele nje kakhulu kusukela stage ngisalimele nje kakhulu kuze kube manje ngisaright. Imuphi umsebenzi ongathanda ukuthi abantu bekunikeza wona othi lo uyawazi? Ukuba yicleaner ngiyakwazi ukuba yicleaner
nokuthi Ukhuthele. i-crash. Okay. Ezinye izinto bengazi ukuyifunda ngoba i-social worker bengiyifundela ngasheshe ngayiyeka. Okay. South Africa, Ningizimu Afrika, akwabantu abangangenelela even to uyoqhubeza izifundo zakhe konke lokho. Siyacela ukuthi nikwenze lokho. Siyabonga kakhulu dadewethu, uNkulunkulu makubusise sakuhlenga kunayekela. Siyabonga.